Niyabona ukuthi ayikho le ndaba yokuthi ufangwana sekuthanda uNkulunkulu. Uma kufuna ushona uyashona. Ayikho le ndaba yokuthi ufangwana kuNkulunkulu usuke esekubizile. Ayikho lona. Ayikho lona. Hayi. Mina mfulungelo uma ngifuna ukubulala ngakubulala nje. Ayikho lona. Ayikho leyo nto. Imanini-ke ngiyafuna ukutshela ukuthi uNkulunkulu khona umuntu athanda uthabula lomunye umuntu. Noma wadala ukuthi wena kuhamba isikhathi ungibulale. Wadala kanjalo futhi njalo Thembi. Bese seBhayibhelini umuntu angawuthatha umphefumulo womunye umuntu. Kodwa futhi ekubeni yena adala ukuthi nabanye abantu ababulala abanye abantu. Khona into enjalo. Ayikho khohlwana. Kodwa futhi udalile yena kube khona abantu abazohamba isikhathi babulala abanye abantu. Kodwa ngithi babulala nani? Kodwa ngithi umbuzo wami kola ukhona. Ufika sidala nje asitshele ukuthi singabulalani ne. Athi ukubulala isona ngithi. Ukubulala isona. Ukubulala isona ne. Bese kube khona umuntu akabadalela ukuthi benze isona. Kuthi wena ngiyakudala wena kuhamba wenze isona. Vele mina ekudala ngifuna ukuthi wenze leyo nto leyo. Yathi ayenzi sense lento nishoyo. Nayi yenzi sense lento nishoyo. Umuntu mfethu uyafa nje hayi ukuthi ngosekudalile. Mangabe uthe uyabulawa wangasho usunenhlanhla yakho. Nothi ukuthi uNkulunkulu usengathanda. Cha usunenhlanhla yakho ukuthi ungafi. Yabo. Ngihlezi ngenza i-example ngelokhuzana. iMarikana uNkulunkulu wathi yena abantu abafe kanje ngalalanga. Eklip 2017 uNkulunkulu wadala ukuthi abantu babulalene kangaka. Isihloko salo face lesitrendayo ukuthi ngabe uNkulunkulu odala ukuthi leyo face lo uzohliza ithekena izibulale naye. Ayikho lento ukuthi ufa ngoba lapho uNkulunkulu esethanda. Uyafa nje mfethu ngentando yomunye umuntu. Uma ungafanga usuke usanenhlanhla yokuphila. Ingeke uthofe ukubonga ukuphila mfethu. Hayi ukuthi uNkulunkulu uNkulunkulu ekufeni kwakhe akana say. Yabo. Mfethu. Exactly. Uyena osuke edale leyo nto leyo. Sizwa ngeBhayibheli sishela noma yini.